Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kababa udokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. Ubaba udokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi, akadayisi umshwalense. Inyanga eqala ngismile. Siyabingelela baba udokotela wawesizibajabule mfana umhla njengekhehla umzulu. Angichazi lento yokusmile, it is very therapeutic. Kunzima kabi ukungena esigodleni senyanga ihlini imehlabovu. Ihlala la. Waba sibonga. Hayi ifuneki lonto leyo, ifuneki lonto. Ufuna sibe consultative. Yeah, singeneke sibe right nje futhi. Baba udokotela babesizibajabule mfana umhla njengekhehla umzulu amancenga ngisolo futhi angixolisa ngilongqileze njalo. Ithi into ubaba udokotela uyinyanga uma lapho indaba ngisebenzele building 2 Nedbank House Building sisendaweni la shooter khona studio number 1 dark room. Ubaba udokotela uyashutha ke namhlanje ngiphethe i-theme ethi hide inyanga yakho. Inisizulu inyanga hayi inizulu isizulu inyanga iyafihlwa. Sinamadlozi abantu abaningi abakhonzile abathandayo, but kunesikhathi la esithi khona idlozi lakho elimbi lixoshe and futhi elivale izinto zakho lixoshe. Yenza njenake. Thatha umpunyo, thatha umphafa, thatha ithambo lempisi, thatha umphakisengi. Hlanganisa yonke lento. Silahla idlozi la elihluphayo. Lala ngeskipa for 2 days or 3 days. Mase lento uyifaka uyegxola yonke lento lo musu uyihlansa neskipa musu uyibopha musu uyifaka emanzini. Lento uzoyigovuza njalo for 3 days uyiphahlele umusu usuqedile. This is what you are doing now. Phahlele umusu usuqedile uyithathe lento uyichitha phezulu kwethuno uthi yonke imoya ebambe mina ukuthi ngiphumele namhlanje ngiyilahla lapha noma ngabe idlozi noma ngabe isidalo noma ngabe yini ebambe mina ukuthi ngiphumele namhlanje ngithi ngicela ukuthatha wena osemathuleni ungithathele ngoba mina angisakudingi ngoba ngiyayibuka lento lo ukuthi abantu abaningi they are attached by amadlozi abo. Indeed kuhle lo kodwa manje lamadlozi futhi ayabahluphekisa. In order for that, debunk it. Hamba nje enyangeni njengoba lapha ehluhlu uyitshela uthi ubaba udokotela ngitholele le mithi lena inyanga izokuhlansela le mithi imisi yakucharge umuso uyakhokha ngoba uyanqena ukuyifuna imithi iyafuna nje sukuma nje uyofuna imithi and but wena ufuna ukwenza lokho kodwa ke nazi inyanga zikhona hambani ekuzona unitshela ukuthi nansi imithi ubaba udokotela ethe ngicela uhlansela imithi mase uyahamba uyosizakala. I have to say this as ubaba udokotela bawesizibajabule umfana umhleje ekhaya umzulu amancinisa ngisolo futhi ngiqolisa. It is said to say this by far. Indoda eganwe isithembu does not care much about ingane zayo beside uzipho wayo. Angeke ngiphinde lento la. Indoda eganwe kakhulu amakhosikazi amaningi. We are not against polygamy isithembu, but ngifuna ukuyibheka lento. Enye into umuntu uyisho ngokuyizwa. Khona ubaba odume kakhulu. Ebesebenza nangisisho isibongo sakhe ngizosuka eNimazi besenza na iTrue House bebezwana noBhekicele kakhulu bebethi mebefika nje bezobeka imoto bebeyipaka eTrue House intambama uBhekicele wesahlala eJohn Ross ukuthi behlala e9 floor noma e12 floor lapha 9 floor ne12 floor evamisa ukufika ephethe i-dry clean eningi yaka Spotless uyangazi futhi ephethe i-dry clean eningi yasiphoso ngize ngimbuze ukuthi mina amasudu angaka wenzana athi hayi siyawaqoka siyasebenza senza ngawo ngumfana nje omncane le ndoda le eganweni isithembu ayizwana nayo kuyayazi nayo ngeke ngisho ingane zayo. My goodness, I remember enye ihlala eMayville ngesikhathi kwakuyimjondolo lo muntu ebesebenza eParliament hlala emjondolo enye hlala emjondolo ngisho ukuthi ngempela abantu abaningi abaganwe isithembu bagcina uthando lengane seluluncane compare uthando lokwehlisa uzipho kulamakhosikazi lapho. Ngizama ukuyibuka lento ukuthi sikwesiphi isikhathi ku21 century kanye nesithembu
abanye futhi abantu ade bepromote isithembu by bekuwona amaSulumane but umuntu uyabheka iratio yawo ayisefani nabo 20 years ago ngosithembu isimo somnotho nani siya nokushintsha asekho kuleyanto leya esasikuyona 30 years 50 years ago and then ngifuna ukuthi siyibuke ngempela ukuthi sithini kubantu aba single wives versus ingane zabo nengane zakho kunomuntu ongakwazi ukuhlala nengane zakhe akhulume something kube sengathi ingane enye uthunywa unyoko lo ngoba unyoko ngingasayi kuyena understand kunabantu ona 3 weeks agcina ukuya kaMamkhulu kunomuntu onenyanga manje engakayi kuMamkhulu baphambana legcekeni nje umlethela ukudla phela odakayi kuyena ingane yaMamkhulu mekhonto ezoyifuna kuyena kube sengathi imentality kaMamkhulu emthumela kuyena yena akakwazi ukukhuluma nengane ukhuluma noMamkhulu through ingane awuzuthi ngithini ngithi mina akasayi kuMamkhulu inyanga iphelile manje kodwa manje uma ingane imizoshinto uyiphendula ngathi ukhuluma noMamkhulu ngoba vese une challenge ne issue noMamkhulu asibuke lonto sizokwenza kanjani singabantu ukuthi enganeni zakho ezo13 nabazukulu aba7 uzokhuluma kanjani nomzukulu wakho ozalwa kule yandlu la wena one challenge nogogwaye bazokutshela kanjani ukuthi umzukulu ecrash bafuna into ukuthi asazi noma ubonga sepha imali yaleyo nto into ozoyibuza nje uzothi uphi isela lengane konje because wena lengane ezalwa ingane yakho uyiconsider njengomzukulu uyiconsider njengengane ezalwa isigebengu but lesigebengu lesi silungile sizale enganeni yakho kwaphuma umzukulu wakho we as fathers and grandparents we must learn to adopt the fact that abazukulu are our own biological grandchildren ungathanda ungathandi ngeke uzuncengwe uma uncengwe uzoqhubeka kunje lokuhlwibila amafinyila uthi umkhuhlane iflu yani mina makhala ngaka nomakhala ngathi akuzozo emoto eshayiswe ibhasi awukho uzozopetuke kanje yilento iyonaka ngithi mina umzukulu wakho it is your biological grandparents you are liable and responsible for his or her safety as well akalala endaweni ephephile umzukulu wakho uyi-insult kuwena ifedla kaDoti wena ubudla kamnandi udla abafazi lawo badlayo lento uma singayikhulumi izosihlupha ngoba manje sikhuluma into eziningi esizibona ku YouTube singazikhuluma into eziyi-reality inkinga ibhekene nabantu trust me with this abantu baluza uthando lengane zabo because of uthando lokwehlisa uzipho kakhulu lishona nje izipho nje lishona ilanga vese uzipho sawukhuphula ngoba ufaka ijini yabona ukuthi uma ufaka ijini khona amajini lano zipho ngathi wensimbi ntambama usawukhuphula vese usuyehlisa kaMamdala suyehlisa kaMamkhulu suyehlisa kuphi suyehlisa asekade ngisokukhuphula manje ke ingane uzokhuluma kanjani uzipho ubeke ezantsi usujaha ukwehlisa vese ake siyibuke lento siyibothi sasisebenzele lento eziAfricans if ingasasebenzela sithatha into esisebenzelayo phela ngoba siyakwazi ukusithatha esizisebenzelayo asibheke ukuthi singakwazi ukuyithatha ake ngibuke lana ngikuphathele isigubhu lesigubhu lesa ngikuniki sona cha ngikuniki sona lesigubhu nasi lesigubhu lesi uma ufika kuBabudokotela uzofuna into ufika kuBabudokotela ulwiso umuntu ufika kuBabudokotela kuvaleka izinto bekuxosha emsebenzini ufika kuBabudokotela prison warder bekubambele lento ezimokolo ufika kuBabudokotela bekuchargela umtshontsha amaphilisi unesi awuza kuBabudokotela ubhale ufike yabona ufuna ufike mina usulibhalile iphepha bhala iphepha ngepeni elimnyama ubhale yonke into oyifunayo ubhale igama lakho nesibongo usubhale yonke into oyifunayo uyibhale uyiqede uma usuza kuBabudokotela ngifike ngikwakheleke lo msebenzi ngwakhe bese ngithatha lesigubhu ngisithele kule phepha lesi bese siyaligoqa lephepha leli silisa olwandle siyakutshela lapho olwandle uzofika kwenzeka kanjani lapho olwandle ungena olwandle uzofika ulubuka ulwandle ahlehla amanzi olwandle ayephamele aphinda abuke ngesikhathi ehlehla uyakhuluma ngesikhathi ulwandle lokudansa luthi uyakhuluma ngesikhathi dansa luthi uma usubona njengoba manje asezogcina la uma usuyahamba leli iphepha leli uma usuyaligqiba uma usuligqibile uzofika ulwandle lulikhave lento ade uligqibile ukhuluma into oyishilo kulesigubhu wayithatha uyibhala olwandle izokwenzeka angikhuluma into enhleke lana asingabulali abantu ngoba la umuntu lo muntu akahambi lizomthatha
izomthatha lento asingakwenzi lokho. This is babudodela on record. Bithi ngoba mina angiyifundi into oyibhala encwadini, awungizwe ukuthi ngithini. Angiyifundi into oyibhala. Mina ngifike sengithela lo muthi. Ngeke ngifunde incwadi efika lapha ziningi kakhulu. Ngifike sengithela lo muthi bese thamba yolwandle. Ufike ukwenza lento engithi yenze. Kusuke kuyile sigubhu lesi. Lesigubhu lesi senza yonke into esiyifunayo ngayo. Lo mfazi wakho njoba unokusola ukuthi sekukhona into eyenzayo, sithatha lesigubhu soyifaka lapho olwandle leyanto. Sikhulume lento, sikhulume. Siyazi ukuthi lento ke oyifunayo ke izokwenzeka. Ngiphinde futhi ngikunike ke lesigubhu esimhlophe. Lesi simhlophe lesi sihlukile. Ilesigubhu lesi. Lesi simhlophe lesi. Lesigubhu lesi simhlophe lesi sibovu nasi lesade ngikhuluma ngase ngithi uthatha iphepha olibhale bese sithathe sosifaka lapho olwandle. Into oyibhale la angiyifundi kodwa izokwenza into esiyifunayo. La ke ake sikhulume ngalesi ke simhlophe khona nenzobona lesigubhu lesi. Lesigubhu lesi ke sona ke sihlukileke. Uma ufika kubabudokotela ngifuna ufike mina uzothekile. Ufike uzithobile umama ongalifakile ibhluku. Umama ongayifakile legging. Umama ongahambi kumzimba wakhe ngaphandle. Ke ngilisenzele la gama. Uma indoda ungafiki nentshwaxa zamathanga abheda umsangano ufike ufaka isikhindi esingaka sakho umfana omncane no. Muze enyangeni ufaka ibhluku elide nje kahle mase siyakwenza. Asikhuluma ngale sigubhu lesi. Lesigubhu lesi into esiyenzayo la ile. Ngiyakuthelela sona ngithi mina ngithela kusona ngithi akunikso ngithele nje umuthi. Bese sihamba nalomuntu. Uma ufika ekhaya ekseni ngicela ugeze ngamanzi nensipho. Uma usekuqedile ukugeza ukha amanzi akho ngenkomisho uwathele ebhakedeni. Ntambama uma usubuye emsebenzini uma usuphinda ugeze futhi uyeke lento kulana ungagezile. Ugeze futhi uma usukha lamanzi wathele futhi lapha ya la uthele khona. Uma usuthatha ke lo muntu uma usuthela wonke ke lapha yana. Uma usuthelile ngifuna uye ethunini. Uyabona abantu mebe emathunini ngathi bayela mina. Uma uye ethunini awungenzeli favor. Awu understand? You're not doing me any favor. Uma ufika lapha ethunini ufika uguqe ngedolo noma uguqe ngamadolo. Uma ungakwazi ufika uhlale phansi. Umncenge lo muntu umtshele ukuthi usibani bani. Umncenge lo muntu umtshele usibani bani. Ngesikhathi usuqedile ukumtshela ukuthi umusu usuyawachitha lamanzi uma wachitha kancane ulokwathi. Uyabona uma ufuna ungena umfazi kamfowenu. Umbona ukuthi uhlaza ngeke azangeneke. Uyahamba ethuneni lamfowenu. Ufike umtshele umfowenu ukuthi akavuke manje aye kumkakhe afika amtshele ukuthi ufuna ukuqhubeka lapho ukhulisa izingane ubheka izingane ngayo yonke indlela umlusele nenkomo zakho lezi ezasala lapha kuyena lento ivuka yenze lento esho lento uyakwazi ukuthi ufike lapha ethuneni ufike uguqe phansi usho ukuthi usibani bani ukuthi nokuthi ngicela ungene kuyena umyathelela ama break imoto emginqo lento inithatha imjikele kanje. Ngifuna ukuthi lento uma uyenza uyitshela uthi ngithi usibani bani uyangithuka. Uthi ingane zami ziwukuthi nokuthi ngazali izifebe ezakhe ingane zisemavasithi ziyafunda. Ihambe lento ifike yenza ukuthi ingane iphume ngewindi isakaze phansi. Thuma ukuthi ahambe ifike ingane yakhe ikhiphe ngewindi ngoba lo mfazi uyangithuka. Kusuke kuyilento. Lento siyayakha lento siyakhe bese siya ethuneni sifike sikhulume ethuneni bese sithi usibani bani adilike lo mgodi emayini. Kusuke kuyilento la. Ngezokuthi nazi ukuthi ekugcineni lento esiziphatha how dangerous they are. Lento ke kodwa wena ufika ugeze ngayo uphinde ugeze ngayo kuseni ugeze ngayo ntambama uma usuya ethuneni ufika ucele ukuthi lo mlungu omsebenzelayo njengoba ushayela itekisi nje akangakuthitrisi kwenja akaholele ngetekisi nawe njengabanye abaholela ngamatekisi. Uma usuyenzile lento uma usuyaqina uyoza ubasi wakhe kubuza ukuthi ungasidrive in square uthi awubasi mina ngadrive noma yini ethi athi drive wathi okay yasibona ntambama nginika isikhene lo book athi ayakho le ishaya endaweni ukuthi ino line inayo yonke into iqhube no line icash up yonke sekuyimoto yakho uqhubeka kodwa usebenza kuyena phela ungayeki. Kusuke kuyilento lento sikwazi ukuyithi njoba wena uhamba uRaf ummele shona le engafuni ukucacisa uyahamba ethuneni usuyenzile nisuwafakela amanzi asekuseni ntambama usufayile ufike ethuneni uyishayile lento uyithume kumele ifike ingene kuyena uyofonela uyena kuthethi kunodaba ufuna nihlanganise. Kusuke kuyilento le ngeze uthi nazi ukuthi ubabudokotela uyini lento lena bengiyiveza ngamabomu ke phambi kwakho ke khona uzokwazi ukuthi uma esikhuluma ngento zokusebenza hayi ukuthi sizilibe la siziliba la
but sisuke sinesikhathi ukuthi siyakhuluma ngazo noma asikhulumi ngazo. La ke usukwenzile ke lokho. Yenza njena ke. Uzosebenza ke la umsebenzi omuhle, uzothatha lento le. Uyayibona lento le? Amafutha lawa. Ufuna ubuke kahle, ufuna ubuke kahle. Ufuna ukubuka kahle. Angilento usuyihambisele ethuneni nansi indwangu. Yabona indwangu ayinalutho. Uyayibona indwangu ayinalutho. Yabo? This is 1 rand. This is 1 rand. Uma usubuye ethuneni ke lapha. Siyibopha ke le ndwangu manje. Yabo siyibopha le ndwangu le. Ufuna ukuyenza lento uyibone. Ungathi ungabopha nje nama folds azowe. Mina ufuna ngibophe kanjeni. Yabo salukwazi sengiyibophile ke. Usuyayibamba kanje lento ke. Ufike ekhaya le ntomba yabo sinje ufike umba umgodi egcekeni kwakho uyayigqiba lento la. Lo mgodi uzoma phezulu kwawo. Umuntu uthatha le bhodlela lela, libona le bhodlela lela. Uthatha amanzi awu 5 liter 10 liter wathela lapha emanzini bese uthela la mafutha wonke. Uthela la mafutha wonke phakathi bese usuyageza. Phezulu kwale mali le uyageza ucela imali. Ngiyakutshela lento ufuna uyenze. Ufuna uyenze lento le. Umuntu uyifuna imali ufuna uyenze lento. Ngoba phela usuku ungikhokhela. Angeke ukhokhe imali engaka jike futhi ngingakuniki lento oyifunayo. Usuku ungikhokhela. Engizokusho ke futhi ilona ukuthi ke inyanga akuyona itavern. Yekani ukutreat inyanga njengama tavern thina sona ama tavern. Uma uze enyangeni uze wena hayi nomngane wakho. Ngoba into zenazifani. Mase zifika la zibhajwa ngendlela engefani. Iqhubeka umngane wakho yena aqhubeka kube sathi manje umngane wakho kukhona into inyanga eminika yona nayinikanga. Hamba indlela yakho noma uyahamba indlela yakho. Aniphumi ndawonye. Inyanga uma uyenyangeni uyafihla uvala la. Inyanga iyafihlwa bakithi. If ungakwazi uyifihla inyanga unenkinga. Start to hide inyanga yakho kubantu. Inyanga nje iyafihlwa nje kuphela. Hayi ukuthi uzothuma enyangeni uhamba ushumela kubo bonke abantu. Uzoyanga lo umngane wakho. Umuke weza umngane wakhe esakwazi uhamba ngephi inyanga uzofika hlala eze nami esethi wa refer usibani. Uyangizwa ukuthi ngithini kwena? Uthi nga refer usibani. Uthi wena oh ya ngiyayibona lo ndoda ethi izuma ufuna sixoxe. Uma useyakwenza lento imesethi indoda nginemali kango 50,000 la. Hey lo muntu wenza ukuthi nokuthi yabona ingane elapha walala nomfowethu enengane nomfazi amfowethu. Simondlela ingane lo muntu. Manje zuma ngeke sikwazi. Sizokushaya ngomuthi. Ngoba phela wena uzilethe wena. Yabo ngoba uma usufikile enyangeni enza into zakho uhamba abangani bakho nabaqhubene nenyanga ngoba umngane wakho nenyanga bazophinda bakushaya. Ngiyakutshela nje. Umngane wakho nenyanga bazokuhlanganyela bakushaye ngomuthi. Inyanga iyayifuna imali izoyithatha imali. Wena nje ungakakhokhi nje osekhokhile inyanga ithatha lo sekhokhile ayithathe enye into. This is Babu Dr. This is Bojabulile. Our topic today was hide inyanga yakho. Siyabonga. Uyafuna ukubona impilo yakho ishintsha, uyabhida, amathenda walungi, ibhizinisi liyawa, ibandla ligcwale, uyagembula noma uzama iforex. Thola impelesi yemali manje kaBabu Dokotela. Ubone umahluko ngokusheshsha. Sishayela ucingo 063 689 8922 noma 082 459 1816. uBabu Dokotela usebenzele eThekwini futhi akaphumi akadayisa umshwalense.